Kunhlanu nasezansi ngiyabingelela amantungu akithi emhlahlandlela nina bakamzilikazi kaMashobana owayihlaba zema ngomgobo kwaqoqi sinombathe sagxabha senyele emanyandane usibopha sishomo singumquba kubo kwasokhumalo injumbane eyadlusela lenqola yabhasela ngabasondezeli kwantaba induna isilindolo sensizwa sembozile kwemboza amahlathi amnyama akithi engome umachopha amhlophe nhlamba amasoka uyadela ukunyalwa zinyandezulu zamambulazi umzilikazi kaMashobana loyo inkosi yakithi emhlahlandlela ngikwethu emantungweni namhlanje ngizochaza ngesibongo sakwaXhosa nina beqhawe isibongo leso esitholakala e-Eastern Cape leso sibongo leso siyingxenye yemidletshe uma ngikhuluma ngemidletshe nina besilo ngikhuluma ngozalo lukamdletshe kalanga wakwaKhumalo nina beqhawe uzalo lolo olutholakala eTsomo nina beqhawe esigodini sasemdletsheni e-Eastern Cape okuyisigodi esaqanjwa ngaye umdletshe kaLanga lona nina beqhawe uLanga lona wabe eyindodana kaKhumalo wabe engenye yamadodana kaKhumalo nina besilo nina bezulu eliphezulu oXhosa ke bona ize sebethe chithisaka Eastern Cape yonke kodwa nabo bangabesende likaMdletshe kaLanga abanye ke abangabesende likaMdletshe kaLanga singabala oPhukwana oMacozoma oTshangana kanye nabanye nina beqhawe oManzana kanye nabanye nina bezulu eliphezulu bengadideki ke abesilo nina beqhawe ngoba eMozambique kukhona isibongo sakwaKhosa naso esicishe sibhalwe njengaye uXhosa wakwethu lona kodwa ke sona uma ngabe usibhala uthi C O WSA ukhosa ke loyo akuyena uXhosa nina beqhawe ukhosa ke uyingxenye yabantu bakwaKhoza ontshingwayo kaMaholi abasesiphezi nina bezulu eliphezulu akaxhumene ke nathi ukhosa abaxhumene nathi oXhosa kukhona udadewethu lapha kumabonakude odlala emidlalweni kamabonakude ungumlingisi uchumisa wakwaXhosa nabeqhawe kanti nakwisibongo esakwaKhosa kukhona uXolani umdlali webhola odlalela iGomora umdlali oyistopa owaphekwa iKaizer Chiefs igama lakhe kuthiwa uXolani wakwaKhosa akaxhumene ke nathi ke uKhosa abantu abaxhumene nathi bantungwa abahle abantu bakwaXhosa nina beqhawe kukhona udadewethu odlala kumabonakude uchumisa uyena ke owakwethu ke lo loyo nina beqhawe aphile amantungwa akithi baphile abakangwalongwalo kwamashobana ngwalongwalo usemazibukweni ulobhengula wamawaba amawaba engase inkondeni naselangeni usigubudu silizulu ngokusibekela amathale emkhonto kithi emhlahlandlela unceba lisembo lisembolisana inkosi lobhengula leyo inkosi yakithi kwabulawayo baphile abezulu eliphezulu kanye namantungwa wonke jikelele niphile nina besilo.